Sisalapho khona la ngifuna siye kule nsizwa le abantu abazi kakhulu ukuthi ninokuqophisana nayo igcoka melisha. Kwenzakalani phakathi kwakho nalo? Abengithi uzobuza ukuthi Nibangani? No, bengithi uzobuza ukuthi kwafika kanjani esigabeni sokuthi mhlambe kuze kube ngize ngibe nezitha la kuMaskandi mhlambe ubani beqhamuka ngaleyo engel bengizokwazi ukuthi mhlamba ke sibeke kanjalo. Ake sibeke kanjalo ukuze izokwazi ukuthi i-accommodate lenkulumo ukuthi kufike kanjani ngoba mina nje ngisho ngithi bangifika emculweni angifika nganezitha abantu abangilandelayo nabasuka kude nami bayazi ukuthi mhlanqala ucula ngangishayela nje ibongo eclean zomsizo zeziyophuma ngale beyithanda abantu kakhulu zingenabo ucopho kwaphinda wazi i-album yesibili kwaphinda kanjalo futhi la ngangifungile futhi ngithi nje hayi angisoze mina emculweni ngoba ngibona abantu bangithanda nje ngingachofani namuntu ngibona abantu igenge yayifika emculweni lesikhathi iyayifika inomqondo othi izokopela yabona mangabe wena zama ungayithembi ukuthi into zoyenza ucabanga iqhinga elizokusiza ekutheni lonto yenzeke so ngathi mama ngabe ke ngilokhu ngikhipha emculweni hayi ngezwe kwafika ngiyakhumbula lapha nawa igengele umzala babehlala eThekwini osomthisha wayesahamba ngegalofu elimaruni edlala lensizwa le weyishoyo idlala idlula ngithi ngoba ingoma yami nje leya khona ingoma yayithi abanye bakubiza ngisho myabana abanye idlala ngento yami ngidlala izingane ngidlala ngento yami ngidlala izinto bangithi ukuthi hayi ethini leyo akukhumbuli ethini kodwa ngathi abanye bakubiza ethini fana afana bakubiza ngisho myabanga ingoma yami ledlula la yabo mangizwa kwathiwa ke insizwa entshe efikile ngaleso sikhathi futhi wayethuka odlubheke ethuka umfezi emnyama nginganaki nje ke ngithatha isikhathi ke mina ukuthi into ngiyinake ngiqonde kuyona ngixile ngithi hawu bese ukuthi ngelinye ilanga ngibizwa kwi-Vibe FM ngibizwa ngicabanga ukuthi uzubani abasakaza babesakaza ngalezo khathi mangifika lapha yabona mangihamba ngiya kwilokhuzana kwi-interview kwakufika abalandeli bami lapha behambe nami ngipheleze siye kwi-interview kwi-Vibe fike lapha ngaphakathi bethi bengitsheleka ukuthi hayi kunensizwa lapha eyayizokwenza i-interview nayo ifuna nje ukungibingelela ecelelwa abasakazi bakhona abasakazi basaphila icela ukubingelela kakhulu sijabule kabi futhi yabona ukuthi bayaqopha abasakazi bayiqopha ingxoxo zabo zokusakaza lapha mhlawumbe ngabe kuyezwakala lapha ngoba lensizwa impela ngathi yangikhwaze emoyeni ngisengifikile lapha ngoba ngase ngifikile yangikhwaze impela ingigcoba lapha na isho ukuthi umculi nje oba befika nabo kusali ngangena emaparking ngalezikhathi ngihamba nabalandeli lapha abapronation yabo washiwa ukuthi ucela ukushutha nami insizwa uphula mngoma wayekhona lo oyirasta ucela ukushutha nami ungashutha naye mawungabheka nje zama mangabuza ngangacela ukushutha nomuntu engamazi zibuze nje ngangacela ukushutha nomuntu engamazi ngithi ngicela ukushutha naye ewuba yabo wathi kwathi bengibona wabona sengifikile futhi ngikalelekile sekugcwala isitudio lapha ucela ukushutha nami hayi kwamnandi ngenkosi amathi hawo Nkunzi kuthiwa ubani ka wena yabo akasinika ngani CD yakhe inkosi yami dasomlalele akasinike CD yothi futhi ngicela ukuladelela bafowethu kulungile bathi ngicela ukuladelela la senzani abantu kayisho kwalo sithi le yabo acele kushuthe nami ngishuthe naye kaye sizwa nje la kanje futhi into eziningi ngoba ngangazi lutho hawu bese ke ngaleso sikhathi kumuntu engangiphila naye kakhulu kwaku umkhaya wami ungizwe mfoka Mchunu yenxele mfoka WMan insizwa ke leyana engangiphila nayo futhi yayinazi yalo kumina insizwa leyana ke engaleza ikhathi ngoba manje ngathi ngagcina ukusondela kuyona yayihlaniphele lesimanga oyelokuqhamuka kanye namaqhinga wakufuna ukuthi uzuyibambe uthi mana phela senze lokho kusho izolo yabo wasuqhamuka nokunye namhlanje yabo so manje wathi mayifika
okushuthi bese ethi mfowethu afona athi mfowethu thi ndaba ezithi cha kodwa lapha mfana ngithi ngiyakwazi ukuthi ukhaliphile ukhaliphe kakhulu uzayibona lento wena uzayibona lento kunomfana lapha ofikile emkhaya lo mfana manje ngiyambona ukuthi uze kabi kodwa yena ugxile kakhulu kulento yokugeza yokugqoka hayi sengingamlalela mkhaya sengingamlalela akekho la engomeni ngoba nami ngithe nje ngithe sanga ngithi ngithathe ngoba ngiyabona vele ukuthi nami beke nguphosa lapha engibona khona ukuthi kunzima ngiyabona hey la uzidlela amahlanga lapha eculeni yena ulapha egqokeni so mkhaya ngiyafuna ukuthi nincweke bese mina ngizothatha lo mdlalo wenu ngufake ebalazweni ngifuna ufike kule sasigaba yabo so ke ngokuthi insizwa leyana ke ngangiyithemba ngithi ayimkhaya kodwa uyangazi mina mfowethu ukuthi angiyena lo muntu ofuna lento yokuthi adlale one nje ngiyazazi mina ukuthi nginamawala ugadla nje angusebe futhi yena akakubeka ngakimi njengokuthi ukuthi uthunyiwe wakubeka njengombono wakhe yabona so ngiye ngayitholela mina ukuthi bahlala umhlangano nongalabe sineyinsizo zothi ungalabe sekwahlomuka kube khona ugasela babe mbizile egoli bethi amacingwana siyacela usiphushele nangumfana wethu umfana wethu sesizame konke hayi akusebenzeki manje besithi hayi awuvele umqhathe nalo umfana wangakini eMandaba wathi khuleka wena ususho khona uthi mina phela hey wena umfana wami loya hey wena umfana wami loya yabo ngiyabazi ke mangabe eqinisekisa ukuthi into uneshow yayo yabo angifoneleke umkhaya hayi ayi insizwa hayi bese hayi angitsheleke hayi engadleke insizwa ke ngizwe nje sekuqhuma ingoma hawu ucela emva kube lo sengishayile ngamziba usethi ke mangizwe ukuthi hayibo lensizwe ngithukelani uyavela ukuthi cha uzwe kuthiwa isalukwazi zemdletsheni iqile isho babontuli so yena uyisalukazini futhi okwesibili emakhuye ngezalukwazi zemdletsheni ungenapi yabo ayi kube ukuthi ke kushuthi insizwa yesibona naye yesilibonile inxeba futhi angeke isahlehla bani yena ayengeke asabuyele emuva ayangihlohleke nami umkhaya ngicine nami zengishaya yazi ukuthi anginaki lento angisazi kuyiphi ingoma manje ngaqala ngathi ihlahla samavukane ne engaqala ngathi ngiyaresponda nyana ya ngalihlahla samavukane engaqala ngathi ngithi nami ngathi ngithi gqoka kancane jabula feke umkhaya yabo kodwa la engabuya khona ngabuya sengithi uzwa kunjani la khona engizwa kuthiwa hey kuthiwa wavela kwavuka umoya ongawazi kwabhenguza kwaphepha kwezidlu leya ngoma yayishaya igqoma yonke indawo kuthiwa kuzo wemfana wami uzwa kunjani ila engase ngishaya khona ke kwabuya inxalela zongisola athi hayi namawala ithi mina ngazi ukuthi akunamthetho empini awukho umthetho empini mase kuthiwa asiye ngeke usho ukuthi angakushaya ikhanda angushaya isitho sesisempini sangishayela ngithanda khona yabo ngazi akunamthetho empini kwahamba ke kwafika ekuthenini ke yadlondlobala ke kwaze wafika ke kulesigaba kwaze wagcina sekufika kusona kodwa nje ngokomdlalo uyena umkhaya owafika ezocelela umngani wakhe angazi noma wathi isihlobo yini noma wathi isihlobo sakhe yini ngoba wakwaya ngisho kubo wakhe so mina ngithema ngithola ukuthi hayibo kanti umkhaya hayibo kanti bayezwana nalensizwa mina ngazi ukuthi umkhaya ungakimi kanti ngiyashawa la hayi ngeke la mnambe ngaqala khona khona into engahambi kahle la uyabo so ke kwaye kwahamba kwaze kwafika lapho ke umdlalo namanje futhi angikuthanda umdlalo omncofana ngoba ngiyazazi ukuthi uma ngabe mina umuntu ngizomshaya ngiye ngithi ngcono ngimiyeke kunokube ngimota wonke kumele ngimshaye futhi mina mangimshaya umuntu ngimshaya angabuyi usuke eziphukuphuku umuntu obuya la kumina ngoba ngesikhathi ubuya nami ilesikhathi ngihlohla kakhulu inhlamvu mina ngiyalwa mina kuze kube sekugcineni ngilwa futhi ngaqhathwa mina ngishayela umgangela
ngashaya insizwa nginezinsizwa mina engazi ukuthi ziyawazi yasiyama emvimbo yabo so ke mangabe waqhathwa wakwazi wayizwa lento yokuphokophela phambili akulula ukuthi uhlehlele emuva uyamuzwa nje umfana ongazi ayiphathe induku uyamuzwa umfana ukuthi noma ecula ingoma yakhe yomsizwe uyawuzwa hayi khona yabo akoshonila hlala epointini shaya ingoma mhlawumbe siyabona ngelinye ilanga umdlalo wenu uma noma kudipha kanjani uyafisa mhlawumbe ilanga uphele lo mdlalo noma sewufuna nje zale sezilema seziyetsheni hawu saphela sekhona phela kuyenzeka uthola ukuthi ufike esigabeni sokubona ukuthi phela ngeke ushaye umuntu umshaye sewumfana eyibhobhodlenyana umshaye esethanda uqina bese uzomshaya noma seyikhehla hayi nangalesa sikhathi ngidlala ngangibona noma kuqhamuka okuyitsho ngithi hayi khona Nkosi yami yakubona ukuthi hayi kungacishe kuzama hayi manje hayi umkhulu umkhulu ayazaluka hayi hayi lana